Mfethu mfana kithi. Hey, hamba kahle. Angikhona ngezwa. Awusabeke noma umkholwane la. Ayi nanginalutho ndoda. Sithini lapha ko Super Bet? Hey baba ungayikhulumi. Hey yabona mfethu i-Everton neKaizer. Bandisene. Ngazi futhi ngathi baphethwe idlozi elilodwa. Wesingabo. Indlela abadliwa ngayo. Ngithola umsebenzi phela kakhokha khona. Hayi bo ndoda uthola umsebenzi. Eh, Umsebenzi wani? Kokube manager. Manje wenzani ke emsebenzini wakho? Ngiyamanager. Ama duties akho wenzayo. Eh, kube manager. Okay, angikubuza nje. Uma mhlawumbe khona umsebenzi oxoshwayo ngenxa yokuthi utshontshile lambamba security. Wenza njani? Ngiyamanager. Uma ukuthi abasebenzi abaholile bonke mhlawumbe khona oshedule imali mhlawumbe unyaka ayitholanga wenza njani? Ngiyamanager. Manje uma kuthi ke asithi mhlawumbe ke ke ikampaneni iyakweleta mhlawumbe ka tax nenza wenza njani ke wena? Mina ngifike ngibamanager. Ayi asivele siyeke lento le. Nayi le ngane kade ngangiyifuna sinami. Le indaba engayikhala ke wena mfethu. Ayijahile, Ayijahile uxoxa kanjani? Unjani ntombo? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Eh, awusho ujahile? Not much. Khona into engihambisa la anti, ngiyabuya manje indaba. Oh hayi, bengifuna ukutshela nje sisi ukuthi hayi bandla ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Lalela-ke futhi. Yabo uma ufuna ukushela mina, ngichazeke. Ngizongishela ngesiNgisi. Wabuyisa ubhocobela manje magic. Ibhadi lami mfowethu. Eh, Yini kwenzekaleni? Engane lethi mengishela yona angishele ngesiNgisi. Ubala nje angithi wena uyimanager emsebenzini, isiNgisi uyasazi. Asinqamu mfowethu, isiNgisi asivuki la kumina. Lalela, lo msebenzi ngawuthola ngomuthi. Suhlula kumanage intombazane. Ngicela ungisize. Magic fana kethi ngizokusiza ngale ngane yezo. Sinqamu abo ngisize. Yathi engifuna njengale ngane. Iyabuya kokuqala noma ibuye? Ithe yala ka anti wayo kunento eyihambisayo, ngicabanga ukuthi iyabuya. Awu ziyashaya ziyashaya. Yabona phela lana ufika wena uqala uzofika uthini? Ehhe. Uzofike uthi hi. Hi, hi. Mase iyaphendula lapho. Okwesibili lokuthi how are you? Hi, how are you? Oh, hi, iphendule. How are you? Eh. Mase eqeda ukuphendula lapho emva kwalokho. Uzobe sithi khona, my name is Magic Ntombela. I would like to know you better. My name is Magic Ntombela. I like I would like. I will Ngiyazi isikole kwakunzima mfana ngithi uzothi I would like to know you better. I would like to know you better. Nakho-ke nje. Bese iyaphendula ke emva kwalokho. Bese iphendulile uzobe usuthi my sister, I love you. Showcase othi izonqaba. Bese iqeda ukunqaba uzobe usuthi why? Bese iyaphendula. Uphinde uthi why? I want 5 reasons. Bese iyaphendula. Bese iqeda ukuphendula uzobe usuthi I would like to have your number. Lapho uzothatha inamba yakho makithi. Usuqedile emva kwalokho. Usuyiwinile ingane. Sekweyami. Practice baba. Khona ngeke Ngeke izongikhohlwa kodwa awuthi ngipractice. Practice baba. Practice. Mali. Okokuqala ngizothi hi. Iphendule. Isesendleleni njalo. Okwesibili ngithi how are you? Iphendule. Iphendule. Okwesithathu ngithi my name is Magic. I would like to know you better. Nakho-ke nje ehe. Okay, bese ngithi I love you. Ngqo. Iphendule. Iphendule. Ngithi hi. Phela uzothi I love you bese iyanqaba vele. Awunqaba. Musu uthi why? Why? Iphinde iphendule. Bese ngithi why? Why? I want 5 reasons. Nakho-ke nje. Iphendule. Wait my sister. May I have your number? Onyo Sewuyami. Usunentombi. Wadla Magic. Nansi sona. Oh, madoda, wadla Magic. Oh, ho, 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 ho. Hi. Hi. How are you? How are you? Jesus! I'm fine. I'm Magic Ntombela. I would like to know you better. I'm Nosipho Khumalo. I love you. I love you too. You know what? I'm impressed. It's my first time asking a guy to date me in English and do it. Why? Jesus! Huh? I said why? I want 5 reasons. Hey, when a man, you're childish and so stupid. Oh, sorry. May I have your number? You come and get it. Oh, come, come. Commente, nishare. Habe, wayifundisa uba lento? Wayifundisa ubani? Wafunda kukhela. Uba lo othi uba lo. Balothi ehe mina ngiyakubona uyazi nawe ungibona. Hi. Hi, how are you? I'm fine. Qhenya nje. Oh. Okay. Sorry, may I have your number? You come and get it. Oh, yeah. Ayi, le pami yami emoyeni kakhulu.